uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba egameni kaJesu. Ngithi ake ngilethe ubufakazi amandla nje kaNkulunkulu amangalisayo. Ngimbona uNkulunkulu engenelela empilweni yami nasekhaya. Ngifisa nje ukufakaza ngalokhu. Ekhaya safelwa imoto about 2 years ago, if ngingaphosisi. KwakuDisemba la sifelwa nje imoto, sangaba nayo saphila ngokuboleka nje iy'moto. Ngaba semkhosini kwa-21 days. Ngayibeka nayo indaba yemoto, uthi Nkosi sicela usilungisele imoto. uNkulunkulu uyangimangaza amandla akhe. Imoto ebesizanywe yalungiswa ebese sithi nje sa-give up-a kuyona, besinemoto eyodwa, kodwa uNkulunkulu uvele wayilungisa and inkinga yayo ibincane ngale ndlela eyisimangaliso. Kodwa kuvele kwafika umuntu nje wathi nansi inkinga yale moto, wayikhanda imoto iyahamba. Eyibo, ngiyamangala umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngempela uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Kwaphinde futhi ubaba waphinde wathola amandla okuthi asithengele enye imoto, kwabe sinemoto eyodwa. Sinemoto entsha nje ayithengele mina, ayithenge nje futhi ngokheshi. Ngiyambabaza ngisabuka amandla kaNkulunkulu ukuthi Nkosi kanti wena unjani, uyayiphendula impela imikhuleko. Amen. uKristu Jesu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabingelela ekhaya lezwi, ndiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ndiyabingelela kutata umpostoli Sebane, ndiyabingelela kumama egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ndibonge kakhulu ukuba sekhaya lezwi egameni lenkosi. Ndibonge kakhulu nobufakazi obufakazwa kule ndawo. Ndichukunyiswa ubufakazi wangumama ethatha ngendaba inyama ethengiswayo ezitolo, apho kuye kufumaniseke kube nethuba lontoba abantu bathengisa inyama tshiphu ngendlela engekho semthethweni. Ukungqina kule ndaba yokuthenga izinto ezitshiphu, ubufakazi. Ndiye ndathi ndiphumile komnye unyaka, ndandisanda kusindiswa, sihamba nonkosikazi esekhona sisiya kwenye indawo siyakuthenga eshophu etawuni, siyofuna impahla. Mandifika apha, masingena asikhawulele umthengisi abe echaza ngokuthi izinto zitshiphu ziyathengeka. Kwathiwa ichaza yonke le nto. Ndabe ndifuna isheti nebhulukhwe. Uze kum ke sithi no, singayenza indlela le sheti uyifumana nale bhulukhwe ngemali ethile. Ndabe ndibona ukuthi uyandenzelelela yena. Ndabe sithi no, mna ndifuna ngokweprayisi yayo, Wathi akho ngxaki, ndingakwenzelela ngeprayisi encinci. Sasokolisana nalo mfana, ndibona ukuthi uyayifuna le nto ayifunayo. Ndithi no, ndazithatha zombini, ndawugqiba ngale prayisi yayo. Ndakugqiba ndakhupha i-20 rand ndamnika yona, kuba ndiqonda ukuthi yena besenzela yena. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngizwa nje ngathi liyamemeza ukuthi angizwa, bese ngathi khona ongitshengisayo udonga ukuthi masikhuleka, imikhuleko yethu ifika nje kulolu donga nje kuphela, ayidluleli ngale kubaba uNkulunkulu. Ngathi ngihambe ngimemezela ngithi isono ziyafunywa,
siyavunywa uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni yenhla Jehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba benginenkinga ngicela ukudlulisa ubufakazi nje. Benginenkinga baba ebusuku ngingalali kahle. Njalo ebusuku ngiphaphame ngihishekile. Ngikhwehlela kubuhlungu emphinjeni ngihisheke ngendlela eyisimanga. Ngihisheke ngikhwehlele eside isikhathi ngingazi ukuthi ngihishwa yini kodwa iy'nsuku nje ilandelane nje zonke iy'nsuku angisho njalo bese ngihisheka nje ngihisheka kungiphathe kabi bese kuthi ngelinye ilanga ngikhuleke ebusuku sengizolala nje njengemihla ngikhuleke bese ngivula uMay 18 umkhuleko ngisho noRoma 10 ngisho uJesu Kristu inkosi ngisho kuNkulunkulu ngimbikela ukuthi kunesimo esikanje empilweni yami esihluphayo umoya wami njalo ebusuku emva kwalokhu ukukhuleka bese ngiyalala sekuseni baba into eyenzekile nami ngimangazile ngoba ngasho ngithi angazi ukuthi ukukhwehlela kwaphela kanjani kwaphela nini kuyimanje nje ngilala kamnandi angisenakho lokhu ukukhwehlela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owenzile umsebenzi empilweni yami. Ngibonga baba Msibande ngubonge ngosenzela khona okusipha imikhuleko sikwazi ukucela uNkulunkulu okuyizidingo zokuphila kwethu sibonge nokuhla senzela khona sengathi uNkulunkulu angakugcina baba qhubeka nokusenzela lokhu kuhle kangaka nomama anigcine uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela ubaba noma abazalwane entabeni yenhlo kaJehova kuyabonelela ekhaya lezwi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ephilayo. Baba ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu nokuzibonakalisa nje kukaNkulunkulu kimina. Kade ngingaphilile baba ngiphethe amathansela ngoLwesine ntambama ngahluleka ngoLwesihlanu ekuseni ukuvuka ngiye emsebenzini. Kodwa ngagcina ngikwazile ukuvuka ngeklinikhi ngoba kwakufanele ukuthi ngithole umjovo. Ngahamba ngaya eklinikhi ngabuya ngoLwesihlanu-ke ngazizwa ngingcono. Banginikeza-ke namaphilisi ePenvicaine ne-Ibuprofen. NgoMgqibelo ekuseni ngagula nje kwacaca ukuthi ngazi ukuthi angikaze ngiye ndawo nje kwaleyo klinikhi leyo. Ngangilele nje usuku lwangoMgqibelo. Uma ngabe sekuyoshaya u-12 ngilele ngizwe sengathi ngiyaphupha kukhona othi uJesu Kristu uyinkosi bese nami ngiyaphimisela-ke ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi ngaphaphama kanjalo. Baba selokhu ngasinda lokho. Manje into engimangalisayo kakhulu ngenkosi uJesu ukuthi ungiphilise ezintweni eziningi. Bengikade nje baba senginokuhlushwa yiqolo nje kakhulu. Sengihlezi ngiphethwe iqolo daily. Nasemlenzeni wami kukhona indawo eyayishayekile umlenze waka left la ngezansi kwedolo ngashawa yiveni lele engiligibelayo le staff kusho ukuthi ngathi mangehla kabuhlungu ngashawa ilesa sicabha esivulwayo lesiya. So nje ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi kukhona konke imikhuleko ngiyenzile baba kodwa uNkulunkulu befisa nje ukuzibonakalisa ukuthi ngempela ngaleli gama lethu Jesu Kristu inkosi linamandla kangakanani. Amaphilisi baba selokhu ngawagcina lokho kusho ukuthi ngawagcina ngo-Friday noma ngo-Saturday ekuseni angisakhumbuli noma ngawaphuzana emva kweparish ngo-Saturday ekuseni. Kodwa nje
uNkulunkulu baba ngibuke ngenye indlela ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi sihlale nje kuye simethembe singalokhu sibheka izinto ey'ningi siya le nale. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga ukuthi ngingene ekhaya lezwe. Ngiyabonga kakhulu ngosisi wangifakayo. Sengifunda okuningi kakhulu. Nokuthi bengithandaza ngilele kwashintsha konke lokho. Ngiyezwa iy'mfundiso zokuthi kumele siguqe simthobele uNkulunkulu. Sengiyaguqa njalo uma ngithandaza. Ngiyabonga kakhulu kaMtsibande. Ngiyabonga. Ngizobonga uNkulunkulu ngokuthi engizwile ukubalisa kwami. Ngingenayo ifoni esile. Bengithi ngisathi ngilalela iy'nkonzo ivele icishe nje mhlampe iseku-50%. Ivele icishe. Inhliziyo yami ibuhlungu. Uthole inkonzo isephakathi angisayizwanga yonke. Wangisiza uNkulunkulu. Ngakwazi ukuthola ifoni. Angisahlupheki manje. Sengifake idatha nje ngilalela iy'nkonzo ngokuthanda. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa bandla ukubuye ngithi ngiya isikhathi eside. Ngingaba ney'nkinga ey'ningi babade sibuya ey'nkonzweni zaJulayi. Ngalokhuza emsebenzini shuthi ngacela ngavunyelwa kangabi nankinga. Ngaba nenkinga sengihambile ngayo enkonzweni ngoba ngafonelwa ngumphathi ngisenkonzweni wangibuza ngathi mina yebo ngisenkonzweni. Hhayi, emveni ngalokho sengibuyile ahlala inyanga yonke, ahlaliswe uJulayi wonke ngingaya emsebenzini. Okusho ukuthi nomphathi wayekhona sasibange ukuthi ngangikade ngisenkonzweni, kodwa futhi-ke ngazange ngibe nankinga ngoba ngangicelile. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyabona ukuthi ngime ngayo umkhuleko. Ngale kwalokho mhlawumbe kwamsebenzi ngaba awusekho, ngaba ngisasebenzi. uJesu Kristu inkosi. Sacela ukukhumbuza nabazalwane bangalikhohlwa leli gama lethu uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngisakulezo y'nkinga, lezo y'lingo lezo, ngibuye enkonzweni zikaJulayi. Kube nombono engiwubona ebusuku, shuthi ngihamba eduze kolwandle ngiphethe umfana wami lomncane ngesandla saka-left. Kuze inqwaba yamagagasi kodwa ngathi amanzi abrown olwandle, futhi engathi eza ngolaka. Uma lamagagasi esondela kuthina, njengoba ngiphethe ingane, ngiphakamisa isandla saka-right, mina ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngisasho okokuqala ngisazosho okwesibili ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ayesehlehlile amagagasi, lahlehla ulwandle labuyela la belikade lukhona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyambona ukuthi ukhona eduze kwami futhi uyanginakekela. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama. Ikhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova yabonelelwa. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, nami ongivusile ngiyamphakamisa, bese ngibonga leli thuba lokuba ngithule ubufakazi. Ngiyabonga kakhulu kunomama eMpumalanga ube nenkinga emshadweni wakhe, ecela umkhuleko. Wangifonela njengangazi ethi ufonela omunye umuntu, ngase ngithi uJesu Kristu inkosi. Lamthinta lelo gama. Uma selimthintile useyasho ukuthi ayi asazane, nami ngathi impela kunjalo. Wayesethi umntwana kaNkulunkulu, ngiyezwa ukuthi uwumntwana kaNkulunkulu, ngicela ukuthi ungikhulekise nakho ebeka izimo zempilo emndenini wakhe emshadweni. Hhayi, ngase ngimthumelela-ke amaRoma 10:9. Ngiyabonga ukuthi noma engekho ekhaya lezwi,
yena uthi uyakhonza, kodwa uNkulunkulu yile walihlonipha izwi lakhe, walihlonipha noma kuthathe mhlawumbe inyanga ney'nsukwana thizeni, kodwa uthe seyibuyisa impendulo. Wathi ubonga kakhulu umkhuleko engamthumelela wona, kodwa nezintshumayelo ngiyamthumelela zona ukuthi alalele, akhuthazeke ekukholweni kwakhe. Kakhulu namhlanje mangimamela intshumayelo yayizolo isiyangithinta kakhulu ukuthi kufanele lo mama ngimfakazele ngekhaya lezwi ukuthi nanku umthombo owelapha konke. Kodwa manje ngithi hhayi, ngizolokhu ngizomtshela ilokhu ngiphospona. Namhlanje mase eshumayela ubaba, ngiyeza ukuthi ziyakhala enyameni ukuthi kufanele ngabe kudala ngamtshela. So ngiyaphenduka egameni likaJesu. uNkulunkulu akangisize angiphe isikhathi ngikhulumisane naye ngekhaya lezwi, ngiyamethemba uThixo ukuthi uzokwamukela ngokukholwa uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ekuseni ngiyabingelela mpostoli ogcotshiweyo kaNkulunkulu phezu konke. Ngiyabingelela ekuseni, ngibingelela noma wethu Simomondiya sikababa wethu, uma wethu umuhle, siyambingelela ekuseni, nomndeni wonke ekhaya kaNsibande. Ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela intaba yindlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi ekuseni bazalwane, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngizophakamisa ukubonga uNkulunkulu nokumdumisa ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Kwabafikayo abangazi ukuthi lesi sivumo esinamandla kangaka sitholakalaphi, sitholakala kwabaseFilipi 2 verse 11. Usenoyifundela nithole lamandla asesivumeni esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukudlulisa iphupho baba engiliphuphile. Excuse. Ngiyaxolisa kakhulu baba ukudelisa kuqala, ngiyacela ukuxolisa ukudelisa. Iphupho engiliphuphile ngiphuphe kungathi uyaneka umakhelwane wami nomyeni nonkosikazi wakhe phandle. Ngikhuluma nabo-ke nje sixoxa kulayini, simile kulayini la emqashweni, kubiyelwe nje la emqashweni nge-concrete fence. Sabona ngakuyena kuzingane nje ibhadazelayo nje, ihamba iqinile nje, kodwa indlela encane ngakhona ifake iphampasi, ayifanele ukuhamba ngamandla angaka. Bese siyibona naye bese hawu na ingane ethi uyagoba uyayithatha, ngathi mina ungayithathi. Ngase ngiyakhomba ngemino yowu-2 ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yave siyaphenduka inja, wathuka yena ngoba besagobile ngathi ufuna ukuyithatha. Yave siyaphenduka inja. Ngase ngithi mina ubonile ngithe ungayithathi, ungayithinti leyo ngane. Athi uJesu Kristu inkosi. Yaphenduka inja, yasuka lapho yaphindela emumva, kwangathi iyahamba iphindele emumva. Yabuya baba, yabuya isiyinkentshane, yabuya ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yafika yabuya ngolaka ungakaze ulize, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yeza kimi yathi misithi iyagxuma, ifuna ukungilumisa, ivule umlomo. Ngavese ngafaka izandla phakathi emlonyeni wayo leli nkentshane, ngayidwengula amandla angakaya angiwazi ukuthi ngiwathathephi. Yavese yadwenguka yaze yayophuma phansi, yahlukana kabili. Ngamdumisa uNkulunkulu, ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngathi Nkosi, wena uthe ngawe singahlasela impi ngoba wena usihlangu kubo bonke abaphephela kuwe. Wathi Nkosi, siyambonga uNkulunkulu, wena ufundise izandla zethu ukulwa ukuze izingalo zethu zinsale umsalo wethusi. Siyambonga uNkulunkulu wethu baba, ngaleli gama linamandla. Asibambe ifundiso zikababa umpostoli noma umpostoli, izwi abasefundisa lona ilaleskhathi lokuthi sinqobe isitha sethu Sathane. Siyeza siza njengebhubesi lifune ngamgunya, kodwa simelane naye siqinile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Baba, ngiyathemba niyaphila noma. Baba, ngicela ukudlulisa lana into engenzakalela izolo. Baba, ngisemkhosini, bese kuwusuku lesibili izolo for 3 days. Uma sikhuleka ntambama nje baba, mase kuyinkonzo ka7, ngafundisa iy'ngane la esenta yaseDoctors ukuguqa.
siyaguqa-ke makukhulekwa. Uma sekukhulekwa ngo-7 izolo umzimba wami ukhathele awusafuni. Ngihlele embhedeni mina bona bangikankile lana baguqe bathandaze. Uma kusathandazwa baba, angathi umzimba wami lo omoya uyaphuma uyoguqa lapha ney'ngane, lo wenyama ongafuni uhleli lana. Baba ngathi ngithi ngavula amehlo ngithi ngizama ispace sokuthi konje ngizoguqaphi mina. Kwasho ukuthi iy'ngane zithe ngcila kumina angisakwazi. Umoya wami wakhathazeka ukuthi mina ngikwazi ukufundisa abantu into bese ngingayenzi mina. Lokho nje baba kungiphathe kabi kakhulu enhlizweni yami. Futhi beyikhona nje lento njalo ngisho kungavumi ukuthi ngiguqe. Mawusuthi asiguqeni sithandazeni ngithi Nkosi yami ubaba umuntu omdala. Kodwa yena uyakwazi ukuguqa. Thina usathane yini pho ukuthi angafuni isiguqe. Kodwa nje baba ngibona isimanga, uNkulunkulu ungikhombisa isimanga nje. Ukuthi uyabona ukuthi lo mzimba wakho odelelayo uhlezi la emhlabeni uzoya esihogweni ngoba wona ufuna ukuguqa. Kwangathi nje uyaphuma lona nje ngiyaguqa laphaya. Ney'ngane ngasala kanjalo baba ngiphathe kabuhlungu angizwanga ngisho amen ngoba bese ngididekile. Uthi hawe ma Nkosi uJesu, kusho ukuthi nje ukuba ubizwa namhlanje umphefumulo wami ngabe mina ngisalile. Baba siyazibonga kakhulu iy'mfundiso zakho. Zingenze ngabona ngenye indlela, ngakubona ngenye indlela. Kusho ukuthi bengibona ngingabonisisi uNkulunkulu wathi othi ngikukhombise lento ekukhulunywa ngayo. Baba ngiyacela uNkulunkulu aphinde asibekele wena, sibolekele wena nomama iy'nsuku zokuphila. Amen. uJesu Kristu inkosi.